This is Novo 20 Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us grow. For more breaking news, please visit our website www.novo2010shopi.co.za. Hey, tada! This is Novo 20 Shop I channel. We are here at Orlando Amstel Arena, Orlando Pirates 2, Devon City 1. Putukunjani? Phela futhi kunjani? Sharp. Sibone njani game manje? Mfethu kunzima ngibona ngathi uzwanzima ile season le. Yeah, kunzima ngazi ngoplayer wamakhathele or kanjani awahlangane ngendlela right. From last week sino mistake amaningi esikhombani kakhulu yabona. Isiswini siyashota, asina deficit midfield, sila ama 8-2. Boluza amabhola amaningi just sinela kwa manje ne. Asingathola ama team ane number 10 strong noma 8 strong ne. Azo attack ne. Yeah, basiqeda. Uzokwazi awone striker esihlaniphile phambili ne asingayitholi team enjalo ne but sinenhlanhla lo coach unenhlanhla kakhulu so murabaraba wakhe uyabona unenhlanhla kakhulu coach unenhlanhla kakhulu but ebosibulala mfethu ibiseqhubeka kanje angeke ukhipha police ukhipha uTito ku cup game for ama player amancane ofikayo mfethu okay uTito angeke ukhona uTito no but uyahluleka ku pace khipha uTito ufaka uCaptain Lungu ufaka phosi ku10 yabona uzodlala police ngoba yini une pace nayo uyazi system dathi adlala bo real last season so lokuthi no akhipha u faka umbuthuma every day ufaka umbuthuma okay umfaka umbuthuma ke uyahold amabhola phambili okay senafu buya ngoCaptain Lungu ke buya ngoCaptain Lungu lase force 9 umuntu wazi target ukwazi ukushaya yabona yabona umuntu wazi umdala uzosimoshela ngicela usihloniphe umuntu ukwazi ukushaya uCaptain Lungu yabona umfaka u2 imagine imagine but at least uLunga yena unisindisile usindise kuphi aphambili wamena ufaka u force 9 akhipha angamfaka umfana lo ubani umfana wasePitoli lo una 5 years angagoli ku Pirates ubani umfana lo uRadyopane Radyopane yeah kumele aqale ngayo so that again confidence no ngeke uthi ungcono kunombuthu umbuthu ungcono umbuthu okay no siyabonga futhi just tell ukuthi kuzoba grand final but then congratulations and all the best going forward. Okay ngiyabonga bro. Thank you.